Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombe Isitimela samaMpondo baba mkhulu phakade. Amen. Kwakuyiko ukuzalwa kwakhe uMuhammad kulo izwe lase-Arabhu, ezalelwa khona ukuthi azolungisa izwe lakhona e-Arabhu njengoba lase lalahla kudala imithetho kaNkulunkulu. Kwafika yona inkolo yobuKristu kanye nayo inkolo yezithixo ezazibizwa ngaye uLuthi no-Uza. Ukonakala kwezwe lase-Arabhu kwakufana ncamashi nokonakala kwezwe lakhona eSodoma naseGomora kanye nakhona eNinive, njengoba abantu bakhona babephila bona ubuzimuzimu, ulala nomuntu noma isikanjani noma kuphi, kungakhathalekile ukuthi izingane ziyakubona noma kazikuboni. Nako ukudakwa kwakusemazingeni aphezulu, ukuziphatha budlabha, ukumemeza inhlamba isinoma ikanjani, nalo udlame lwalukhona, njengoba bakugcwele nabo ubuthakathi nobuzimuzimu, njengoba babebulala izingane zamantombazana bezigqibe emgodini ziphila, bekhala ngako ukuthi umuntu wesifazane akanamsebenzi walutho, ngoba akakwazi ukubophela amakameli nezimbongolo ukuze ahambe amazwe ngamazwe eyodayisa impahla, njengoba nobaba wakhe uMuhammad u-Abdullah owagcina esefele kulo msebenzi wokuhamba amazwe ngamazwe edayisa izimpahla ebophela zona izimbongolo. uMuhammad njengoba wayesebuyile kulo izwe lase-Arabhu wakhula ewumntwana owayehlukile kakhulu, njengoba wayesekhuliswa uye phela ubaba omncane wakhe emveni kokushona kukamkhulu wakhe. Le ndlela yokuziphatha kwakhe uMuhammad eyayehlukile kwezinye izingane yawathatha amehlo esikhonzi esasihlala ethempelini lawo amaKristu. Lesi sikhonzi sasiwumuntu owayezinikele emsebenzini kaNkulunkulu njengawo amasistela, yena wayebizwa ngayo imonki. Ngelinye ilanga wambiza uMuhammad efuna ukumbuza imibuzo ngakho ukuthi uyamsola ukuthi lo mfana uphila impilo ehlukile, inkulu indaba kuye. Ngempela uMuhammad wagcina efikile kuyo le monki eyayibizwa ngaye uBahira. Wabe sethi uBahira, ngicela ukuthi kule mbuzo engizokubuza yona ufunge ngonkulunkulu bakho uLot no-Uza. Kanti uBahira wayezama khona ukumlinga umprofethi uMuhammad lapho esayingane khona, kodwa uBahira wayeqaphele ukuthi uMuhammad akayena umKristu. Kodwa impilo yakhe uMuhammad yayikhombisa ukuthi impilo yekholwa kodwa elehlukile, njengoba wayengamemezi akabalase akhulume nayo inhlamba, ehlonipha kakhulu nabantu abadala. Umprofethi uMuhammad wamphendula uBahira ngokuthi ungangibuzi lutho ngegama likaLuthi no-Uza, izithixo zase-Arabhu, ngoba ayikho into engizonda njengabo emhlabeni. Wabe esemonyozela kancane uBahira waphinde wabuza omunye umbuzo ukuthi kodwa ngo-Allah ungangiphendula yini? Naye umprofethi uMuhammad wamonyozela kancane wathi ungangibuza noma yini ngo-Allah ngizokuphendula. uBahira wabe sembuza konke ayefisa ukumbuza khona lo mntwana omncane onguMuhammad. Imibuzo ayembuza yona wayiphendula ngokukhulu ubunyonenco, naye futhi uBahira weneliseka. Phela uBahira njengoba wayehlala khona ethempelini lamaKristu, kodwa wayazi ukuthi ukhona uNkulunkulu ongumenzi wezulu nomhlaba, lona ezweni lakhona e-Arabhu abambiza ngo-Allah, usewuye uNkulunkulu umvelinqangi uShembe, njengoba lichazile igumgedlela ukuthi izwe nezwe kunendlela namagama ababiza ngawo uNkulunkulu. E-Afrika bese kuthi e-Europe nabo banonkulunkulu bakhona abanamagama abo njengabo oJesus Christ. Ekugcineni uBahira emveni kokuba ekade epheka uMuhammad ngayo imibuzo,
wabe seyamkhulula ukuba ahambe. Wathi uma esehamba uMuhammad ephenduka, wapheqeka umphetho wengubo yakhe ayigqokile, kwavela uphawu egxalabeni lakhe. Lolo phawu kwakuwuphawu labo phela ubuprofethi. Wethuka kakhulu uBahira ebona lokhu. uBahira phela wayefunde ngakho ezincwadini zazo ezenkolo njengoba wayehlala ethempelini ukuthi umuntu ongumprofethi kaNkulunkulu ubonakala kanjani. Ekuthukeni kwakhe uBahira akaze amtshele kodwa uMuhammad ukuthi wena unophawu labaprofethi, kodwa akwenza ukuthi ayotshela yena ubaba wakhe omncane ukuthi uze umbheke kahle lo mfana ngoba ungumprofethi kaNkulunkulu. Ubaba wakhe omncane wamgada ngempela-ke manje uMuhammad ngeso elibukhali. Lowo phela kwakuwuye u-Abu Talib, ubaba wakhe omncane uMuhammad. Babephila phakathi kwazo izizwe ezazingakholwa zilandela zona izithixo. uMuhammad wakhula kahle kulo lelizwe lase-Arabhu, kodwa akazange aye esikoleni. Wakhula eyomntwana ongafundile, kodwa ekhula emphakathini njengazo zonke izingane, kungakhombisi lutho ukuthi ungokhethiweyo kaNkulunkulu. Ezalelwe khona phela ukuqeda bona ububi babukhona ezweni lase-Arabhu, njengoba kwase kufike bona phela ubuKristu kanye nayo inkolo yazo izithixo uLat no-Uzza. Lezo nkolo ezazikhona kodwa zazingabuqedi ububi obabukhona e-Arabhu, njengoba ama-Arabhu ayesengcole ekhohlakele kakhulu kangangokuthi ngisho indodana yayikwazi ukungena unkosikazi kayise lapho phela uyise eseshonile, ingene unina wayo uqobo. Ukudakwa kanye nako ukugembula nobufebe okwase kugcwele lonke izwe lase-Arabhu, nokubulawa kwabantwana bamantombazana bebancane nakho futhi ukudlwengula kwakukhona. Kodwa umehluko phakathi kwakhe uShembe naye uMuhammad, ngesikhathi ekhula uMuhammad asitholi lapho kwakhuluma khona izwi kuye elalimyalela ukuthi akenze njani nokuthi lelo lizwi laliqhamuka kubani. Kodwa impilo yabo yayifana kanye nako ukufika kwabo emhlabeni, njengoba naye uShembe wayeze kulo lelizwe sekufike yona inkolo yobuKristu kanye nayo inkolo yobuqaba eyayisigcwele emphakathini wakuwo amazwe akhona lapha eSouth Africa. Ubulawa kwabantwana, ukuthwalwa kwezintombi, ubuthakathi, konke lokho kwakulokhu kuqhubeka kudlondlobala kulelizwe laseMzansi, phezu kokuthi zikhona izinkolo ezazifana nayo inkolo yobuKristu eyayehluleka ukuqeda konke lobu bubi babukhona. Kunalokho yayenza kudlondlobale kakhulu njengakhona e-Arabhu. Waqhubeka uMuhammad nokuphila impilo yakhe yobungcwele esemncane, waba isibonelo esihle khona emphakathini, nabo ubuhlakani ayenabo. Uma umbuza izindaba zikaNkulunkulu wayephendula kahle kakhulu, kodwa esemncane. Sisazoke sizwe ukuthi yaqhubeka kanjani yona indaba kaMuhammad nokuthi yena wagcine eganiwe yini. Liyaguqa lapho eGumkendlela, Mzula Mafutha Mkhulu, 20 Minutes.